Ngokufungiswa kwenzeke esishayamthetho esifundazwe eMgungundlovu namhlanje ekseni. uGumede uchaze ukuqokwa kwakhe ngenyanga yabesifazane njengokunqoba kwabesifazane. Ngijabule kakhulu namhlanje ikakhulukazi inyanga kaAugust, inyanga yabantu besifazane, ukuthi umbutho African National Congress impela ukutshengisile ukuthi uyanakekela. Amaqembu aphikisayo athukuthele agane unwabo. Achaze ukuqokwa kaGumede njengokuyihlazo futhi athi ukuchapha ngenhlamba abantu besifundazwe. The appointment of Uzandile Gumede, the former mayor of yeTheku municipality, as a member of the provincial legislature of KwaZulu Natal, is regarded by the IFP as a shameful and a disgraceful act. Sidumele kodwa kusithusile ukuqokwa kuka mama uZandile Gumede ukuthi abe yilungu lesishayamthetho, ngoba vele kokhongolose kuyacaca ukuthi ukuze unyuku yephezulu ngezikhundla kumele kube ukuthi kunezinsolo zenkohlakalo noma kube ukuthi ukhohlakele. Sishaqile kodwa kusithusanga nokho ukubona lento eyenziwa ukhongolose ukuthi bathathe lo owayeyiMeya yaseTheku uZandile Gumede bamfungise namhlanje njengelungu lesishayamthetho. Vele njenge-EFF besikholelwa ukuthi uZandile Gumede akayidlanga yedwa le mali, kunokwenzeka ukuthi wayidla nezikhulu ezithize kukhongolose. iANC ayiguquki esinqumeni sayo. This is a decision we have to take as an organization to ensure that how do we assist yeTheku municipality to move beyond the challenges they've been facing and confronting, and ensure that as it prepares for 2021, we are not found wanting as an organization. Ngo-2019, iANC yamsusa esikhundleni sobumeya uZandile Gumede kanye nekomiti lakhe emva kokungawuphathi kahle umasipala. Ngaleso sikhathi wayesevele ethweswe amacala okukhwabanisa nenkohlakalo, ithenda lezigidigidi zamarandi ngo-2016 nezinye izikhulu. Leli cala lisesenkantolo. Esitatimendeni iANC ithe isamile ekutheni akanacala aze atholwe inkantolo enecala.